Simple,
Saginane Zinga Saginane Gania Habi Sagilalo Hamagingole Zulu Siyaminya Gesunke Hayisi Sagilalo Hamagingole Zulu Siyaminya Gesunke Hayisi Masibonke. Amen. Ukuphakama kwami akube kuhlaka bangcwele. Bingelela abashumayeli bethu. Bingelela inhlalisuthi umkhokheli ibandla lonke elikhulu. Egameni elihle lenkosi yethu Shembe uNyazi. Amen. Noma ke bantwana benkosi sishawa isikhathi imisebenzi iminingi kodwa asibonge leli thuba kulokuba kulomuzi oyingcwele wasebona okuhle nokude uyabona ukuthi khona into enhle eyenzeka lapha yakabonga uNkulunkulu. Asibongeleke abanikelile bangafika. Angiqale ngabo ukubabongela ukuthi umsebenzi abawenzile muhle. Ngoba ukuthi awuzukuya entweni akusho ukuthi imali yakho ayingayi khona. Mawuhamba imali yakho kusuke kuhambe wena. Kuqala sasinenkolo enkulu neshisayo kakhulu esasike simemeze sitimeleni sithi mawufuna ukuyosiqeda amanga ebuhleni masithi kuNkulunkulu wena uthi akekho ufuna ukusiqeda amanga vela la obala ngikunika imali mina ngikukhokhele ukuthi uhambe ebuhleni ngemali yami khona uzafike usho ukuthi lapha ya awumbonanga yini uNkulunkulu akabonga uShembe. Musu ukudaza inkani engenamsebenzi ngibe ngikukhombisa indawo ukuthi uNkulunkulu lekhona usebuhleni
wena uthi akekho uNkulunkulu ebusheni, ubusheli phansi. Uhleli phansi nje futhi awunayo imali yokuya ebusheni. Kusho ukuthi inkani oyidazayo wena kayinamsebenzi. Ngoba mina ngiyakukhombisa indawo la khona uNkulunkulu ukuthi usebusheni. Nginayo futhi imali yokugibelisa uhambe ebusheni mahala. Kodwa futhi khona lapho usadaza inkani yokuthi akekho uNkulunkulu ebusheni. Kusho ukuthi inkani yalomuntu ihlangene nobuphukuphuku. Yilapho-ke sasifike sibathuke khona abantu esitimeleni. Sithi ngizilima nini. Ongezwa kahle athi sithuka abantu, kanti sithuka isiphukuphuku esithi singenayo imali yokubusheni. Sikutshela umuntu usizi lakho hamba ne10, hamba no50 cent. U50 cent namhlanje awusathengi ngisho lamaships acashunwa ngesandla. Awusenamsebenzi u50 cent. Kunalamaships acashunwa ngesandla afakwe eplastikini. Awusasebenzi u50 cent lapho. Awusawuthengi. Kodwa ushembe u50 cent songesenamsebenzi uyakwazi ukufika kuyena ufike ubeke u50 cent uthi ucela umsebenzi. Mawungaye enyangeni uyofuna ukuthi ikuthathele ukuthi uthole umsebenzi. Ezathi hayi ukuye esikhwameni 1000. Ayikakasithinti isikhwama. Isathi mangizaya kusona ngizoya nge1000. Ulikhipha ulibeke phasi. Besithi mangingaqala ke ngikhulume nawe uthini? Uthi hayi ngicela ungithathe angisebenzi. Besithi unawo 5000. Kodwa usushilo ukuthi awusebenzi. Uyabona ukuthi yaphindelela induku yakhala ekhanda kwena. Inkani esikhwameni nge1000. Uyasho ukuthi awusebenzi. Besibuza ukuthi uthini, bese uthi angisebenzi. Besibuza futhi wena usho ukuthi awusebenzi ukuthi unawona u5000. Yilapho-ke sasibathuka khona abantu esitimeleni. Sithi ngeziphukuphuku. Ngoba siyakutshela ukuthi lapho ebusheni uzafika unikele nge10. Uzabe ugitsheliswa yimina mahala. Ngoba ngifuna ungiqeda amanga. Mangikukhombisa ukuthi ebusheni kunoNkulunkulu, ngifuna ungitshela ukuthi awumfica ngani uNkulunkulu lapha. Isilima-ke sigoloze sijike ngendlu banamanga labantu bakaShembe. Sigoloze singale emakhoneni esitimeleni kunamakamelana amancane. Unamanga lowo. Babe simemeza kanjalo esitimeleni. Unamanga lowo. Kodwa yogijinyiswa indiya lapha. Engathini. Uyophipha inganga yenja. Kodwa ukwazi ukuthi uma umtshela wena ukuthi kunoNkulunkulu ebusheni athi unamanga lo amemeze kakhulu kodwa uyejabuthini uyokwazi impande lapha emzini omlungu. Ngiyabonga uShembe. Bengishula nje lapho. Siyabonga bantwana bahle benkosi. Malo umcimbi ungakapheli. Lethi ibanga lalomcimbi esingawo la ekhaya. Ngeke ngilande ibanga lawo. Kodwa ngibonga ukubambisana. Khulu umsebenzi wenu enisahamba nangezitimela namhlanje. Mkhulu kakhulu akabonga uNkulunkulu. La esitimeleni nikhipha inkomo ngoSeptember nihambise ebusheni. Akekho amen. Ayikhishwa yina nerobhekile kwaqhamuka abanye kwasala abanye. Kuphuma inkomo la esitimeleni zihambe ebusheni onyazini akabonga uNkulunkulu. Siyabonga lensizwa ophungula abasawuphethe lo msebenzi. Nami noma sengemakhaya aziyekile ukungithinta. Shumayeli senza njani manje?
ngithi mina isitimela ngike ngizwe ukuthi silethi nizosebenza kanjani bafana bethi sizozama khona zilethi izitimela sizobona sihlanganisa kanjani nisho ukuthi kulo nyaka nizoyithola inkomo bethi sizozama Mshumayeli ngithi zamani bese ngithinta uMadlanduna sihlalo isitimela sakanyulayini sibhale lapho phasi sinayo inkomo ngoSeptember esizoyifaka ebuhleni akabonga uNkulunkulu bese bhala phasi uThuli baqhamuka ngempela ophungula nayo inkomo le bayikhombe mdlule nayo inkomo ephuma esitimeleni ngihlume ngibheke phezulu ukujabula kabongo shani amen ngihlume ngibheke phezulu mangibona umsebenzi usaloku uphumela lokho esitimeleni ithina kuphela ngapha kanyulayini esasala nokunikela izigebengu zakobiyela zibulala umsebenzi kaShembe ebuhleni sezikethembe ezinhle nje namhlanje kubulawa lezigebengu zakobiyela esezikethembe ezinhle esanikela umnikelo ngikhuluma ngento ephathekayo angibashemi nabo bayazi esanikela umnikelo la sawunika umbhele wasathatha umnikelo wala kanyulayini besiyofaka emlazi nakamashu sisiphethwa amaqeli acabanga ukuthi wona ahlale lokushini ngoba kunezihlahla ngala ngakuthina abona ukuthi asinangqondo uthatha umnikelo umbhele sasishaya othuranje bengelosi yokuthi sivikeleke njengoba insimbi ihamba phezu kwenye insimbi ufika wabanika umbhele lomnikelo obiyela uyabuya umbhele ngomsombuluko uyathula esitimeleni akasikhiphi isibusiso ngimbuza mbhele awufikanga yini umnikelo wethu ebuhleni athi umbhele ufikile kwakusakhona uthingo lenkosazana athi ufikile ngathi pho manje wakasinika isibusiso athi kuthe inkosi mncane lomnikelo ngithi bokumalini mbhele athi boku600 ngithi mncane athi hayi ithe inkosi mncane umnikelo ngathi mbhele memeza kunjalo isona sibusiso leso sisitholile mbhele memeza ukuthi ithe inkosi mncane umnikelo wethu isona sibusiso sethu leso esisitholile mbhele ngena lesenta kathulisa insizwa ekhuluma ngathi memeza mbhele wakhuluma umbhele wathi bantwana benkosi sinikelile lithe izwi lenkosi mncane umnikelo wethu washesha umbhele wabuya ngathi manazaletha nani ningakholwa ngimemezisa ngamabomu lento umbhele akuyena uShembe lowo osho manje umuntu akabonga uShembe ngathi umuntu lothe umnikelo wethu mncane uShembe akayibheki imali yakho mawukhuluma naye uphosa imali embengeni abuka wena yena akabuka ukuthi ufake emalini embengeni lothe imali ethi ncane umuntu akuyena uShembe akabonga uNkulunkulu amen ngoba ufuna sihlukanise bantwana benkosi izwi likaShembe nelomuntu zingi izinto namhlanje ezike zimemezelwe kuthi ubaba uthe uzwe kahle ukuthi umuntu losho kanje labantu basezulwini bayinkinga ngoba baphikisi ngisho ngamenyezo bekhona kuthiwa kusho bona bayithulela nje ngathi kusho umuntu siyagcina namhlanje ukuthatha umnikelo wethu siwuse kamashu nasemlazi akabonga uNkulunkulu ngathi ubani okwazi ukuthunga la asithungele iflag elizobhala unyulayini train yaqhamuka uNomvula waseTolodi wathi ngalithunga mina ngathi kuthunge asiphinde sihambise umnikelo emlazi nakamashu kwakwenzekeni kona kanye sinikeze abanye abafana iminikelo sinikele bese susa kwabanye abafana kwakwenzekeni ngoba sasifica babesebenza phambili babesebenza kanjalo esasibaficile babewunikelisa umnikelo bawuhambise emlazi
bethu uzongena nalabo ngathi mina kanye asiphinde sihambise umnikelo wethu eMlazi sesiyosinganisela owethu umnikelo akabonga uNkulunkulu. Kuthe noma la kufika la sebeyidide khona lento sebeyibulele bayiqeda babuya bamemeza khona ebuhleni bathi cha akukaphinde kunikelwe uthe ubaba asinganikele ezitimeleni abanikele ezitimeleni bayaganga. Sabuya insizwa ihlalisothi mangena unyazi sashaya singasanikeli ngoba sicela insimbi esihamba phezu kwayo ukuthi ingasibulali ngoba le nsimbi ihamba phezu kwenye insimbi singafa noma inini njalo sinomnikelo ukuthi uNkulunkulu akasibambele le nsimbi ingasibulali. Bayiphishisa labafana bakobiyela eMlazi babehlala eMlazi bagcina sebebuya bezoqova lelizwe langala bahamba selixovekile alisalungiseki ngoba la kushiphe khona idimoni kuba likhulu ukuphinda kulunge ngoba lishipha lihambe kufanele noqhalide ngale ngazingela mina inyamazana uyabona uma uyozingela kama ukuqhalide phinde emuva ngeke usathola lutho ngoba uqhalide ufika ube la sikhona bese ushipha maka bashipha la bese ushona wena enzasi zihamba izinto ziyoshona ngale la ungayanga ngakhona kugijima isishiphu sawo ithi phela besikhandi inja izishiphu zaqhalide siyale linjalo nedimoni manazaletha elibuye libe phakathi kwethu esontweni usipho umnikazi walo sithi hleli la abesihambile yena usekeThekwini siyasala sidonsana ngeMnazaretha lishiphile akabonga uNkulunkulu. Sahlala manje sangabe senza umsebenzi ophuma ezitimeleni siwunika uNkulunkulu. Baqala abafana mangena unyazi bathi mhloli asiqhubekeni ngathi kwavana nje bathi asiqhubekeni sonyazi ngathi kulungile basambeni uphuma umjefu esitimeleni ubani umfakelo kaMashu uqale ubani umhleje wamfika emhleni wathi nkangelani mdluli lezani ngathi sikange senzani sonyazini wathi sathi sonyazini wena wathi siyakanga siyonyazini thina ma ungayi wena sala baba yosiphazamisi akabonga uNkulunkulu. Bamameza empopeni bathi laba bakhangayo esitimeleni amayele zabuya insizwa sezakumele zathi niyazi ngathi kumanyazwa abakhangayo nina thesi yonyazini nina ngithi akabonga uNkulunkulu kumanyazwa abakhangayo vele laba bamameza empopeni babekele lokho ukuthi bamameza abakhangayo thina sikhange siyonyazini. Akabonga uNkulunkulu. Asibe nenkani eyakushembe asingafishane masiyonyazini musukuma mawuthi onyazini hambe onyazini kuvuka umuntu endleleni athi uyaphi uthi ngiyonyazini athi kuthiwa kuthela uthi qala mina ngiyonyazini sala nokwakho wena mina la ngiyakhona ngiyonyazini. Akabonga uNkulunkulu. Sangane nomjeva lingene esihlaleni unyazi siphume esitimeleni akabonga uNkulunkulu. Sasibikelele isihlalo sakhipha imbuzi saqolisa ukubona umsebenzi kaNkulunkulu abone uthingweni bathi lithe akunikelwe sathi thina baba esasivele siziqalele ukunikela esitimeleni sicela ukuqhubeka senze umsebenzi wasesitimeleni lasibusisa unyazi. Akabonga uNkulunkulu. Waphuma ifika mningi umsebenzi osewenziwa esitimeleni bawuqoqo uphungula ufike kumina umsebenzi ngoba ngisabhekile khona ekhaya ngoba ngifuni banikelise bese bephele emehlweni ngoba konke ukukhuluma kuyobe kusicindezele nalaba shumayeli kuthi-ke nina navula kanyulayo nathi aqhutshekwe kunikelwe abasanikela isiko ophungula bayayiqeda imali yabantu. Cha nikelani bantwana benkosi shosho ma sebeyidla imali yenu ophungula namanje ngike ngahlala kancane nabo ngathi aningixoxele umsebenzi uhamba kanjani bathi siyasebenza esitimeleni noma abantu bengesebaningi kodwa siyasebenza. Akabonga uNkulunkulu. Ingakho silana namhlanje okwethu bantwana benkosi asibambisane
asinaye thina omunye uNkulunkulu ngaphandle konyazi. Futhi ngeke sibe naye omunye uNkulunkulu ngaphandle konyazi. Ngeke sikhathelwe amajaji, ngeke sikhathelwe uhulumeni noNkulunkulu esimlandelayo ohlele ebusheni sakhonjwa imindeni yethu yathi bantwana bethu uNkulunkulu wethu usebusheni la khona. Akabonge uShembe. Akazange kuthiwa siqale sobuza enkantolo ukuthi uNkulunkulu omele alandele thina ungalaphi. Lesiphezela amaxhegu la esingazi ukuthi agugela kuphi esefuna ukuhola thina nje. Ngeke ngithi ngiyinsizwa ngimngaka mina ngiholwe yikhehla engalazi ukuthi liyagugelaphi. Akabonge uShembe. Ngeke nabanye alihambe liyohola labo elagugela kubona ngoba liguge nje babelazi belongile belikhulisela ukuthi libahole laba bengalikhuliseli mina wakamvuli nje mina ngangihole ikhehla engalazi hamba nomjita mina onyazi. Akabonge uShembe. Lelo wakho unyazi maNazaretha. Sihamba nomjita walibona nje ngisho licuthile lifaka umjiva walo ukuthi hayi sihamba neslovasi la sikaThixo. Nango-ke uNkulunkulu olandelwa zinsizwa. Asilandela amatabunga amakhehla la kade ahlala khona luluthi wena ulalela icala. Lalela icala lakho wena uma unecala. Ngangishabe from the start la ukuthi angingayiwa kwalapha eThekwini. Ngoba uNkulunkulu wethu thina usebusheni. Ongenaye uNkulunkulu ebusheni akaye lapha engakhona uNkulunkulu wakhe. Asinamona ngaye uNkulunkulu wakhe asinawumona ngaye. Akabonge uNkulunkulu. Hlala onyazini. Mangavuma uhlala onyazini hamba usiyeke thina. Ayikho enye indawo esakhonjwa kuyona ngaphandle kwasebusheni. So hlala ebusheni kuze kusho unyazi. Malithi siyathutha ebusheni siyobe sesithutha njengoba sathutha enhlangakazi saye eKhenani. Kwasho unyazi ukuthi sengiyazikhipha la izikhonkwane sengiyozifaka eKhenani. Akabonge uShembe. Amen. Safika sahlala eKhenani sanethezeka. So-ke bantwana benkosi sishaya isikhathi nalapha la siyakhona cishe mhlambe bayangikalaza manje ukuthi hayibo uyayona-ke lo mfana lento akafiki ngani manje. Ngizodlulisela kumshumayeli wala ekhaya uMpopo.